ingane zakhe ngoba ngashada naye enengane ezu2 kanti mina bengazi ukuthi uneyodwa akungikhombisa ukuthi nangu lo muntu engifihlela ukuthi izingane zingaki nakusevela ukuthi zimbili kanti mina ngazi ukuthi ayodwa mangithola lencwadi ithi ungakulingi uyifake lapho mina nami ngitshela ukuthi amanye amantombazane mhlawumbe jealous and ngabhala incwadi ke nasasabhala incwadi mamzanele ngabhala incwadi ngathi ayisekho lento esizoyenza wagibela weza wazoncenga wathi abantu nje lababamamdlela umona angiboni lutho ukuthi lo muntu bengivusa kanti kune red flag vele angizange ngise ngiyibona awuzange uzuyibone i red flag wayithola lencwadi wasiyangena emshadweni wamuhle umshado emva kwaloko uNkulunkulu waqala wanibusisa ngomntwana ukuqala nje kwami ukulala naye makuphela umntombi kaconceive same time 3 months emshadweni 3 months pregnant 3 months waqala wafika nentombi yakhe emqomile mina ngazi ukuthi usisa sonta naye kanti intombi yakhe bayathandana wazofika naye la ikhala sishadele khona uthini mawuthi ufika nayo ekhaya ufika ekhaya basuke eThekwini ngizosho basebenza eThekwini usuke eThekwini uze nayo ekhaya kubo la sishadele khona ukhumbula ngakusho baye esontweni yes amagama yes baze esontweni bafika bobabili hayibo ubani lo athi usiswa sesontweni ngazi nje ngiqala ukumbona ke kanti wayekhona ngisho ngomshado wethu ngiqala ukumbona ke lo siswa sesontweni mina ngitreat usiswa sesontweni nje kanti ngitreat umnakwethu manje ihamba izifike phela ubona khona ukuthi hayibo akusiyo usiswa sesontweni nje izofika ke la mase ngiyobeletha ke mamzanele mangiyobeletha ngicela uma wami ngiyobelethele ekhaya athi uma ethatha i-family responsibility leave emsebenzini ubaba umyeni yes okay ayithathe naye angazi mina sebefikele ekhaya Friday kwabu Saturday imake sisi uthini ukuthi ayithathe naye usuka naye eThekwini naye usisi naye angazi uthatha inhloboni ke yena ye leave emsebenzini wakhe okay bafike ngeshwa ngathi mangiqeda ukubeletha kanti ngizogula baze bafika Sunday bafika bo2 bazongibona ngibelethile njalo first time ezobona umntwana uneviki kanti ngiyagula bese zofika naye usisi kithi ke manje la ngizalwa khona ufika nalo sisi still kusawusiswa sesontweni ayingiqale manje ngihloboni kasiswa sesontweni azangitshela nokuthi bazophindela emuva ngolesibili ngoba uyaqala emsebenzini ngolesithathu bazohamba naye angikho mina emzini la shadele khona ngikithi bona bafike bobabili bazohlala phi kusho ukuthi bebehlezi khona la engihlala khona bebelala futhi ecansini engilithengele ubaba wami okumbhede manyoshada kusho ukuthi bebelala khona lokho ke mamzanele ngisho ngakho ngoba bekuMay ngiyobeletha usisi ubelethe ngoFebruary next year u9 months lo kusho ukuthi ukukhulelwe ngaleso sikhathi ngaqala ngahlukumezeka ngoba umezongitshela ukuthi umkhulelisele lo sisi umntana ngaleso sikhathi no5 months kwavele kwasha ibele akwabe kusaphuma bisi ukuthi ngicelisa umntwana ngendlela engathuka ngakhona ngoba ngathi uma ngitshela ngithi ubani yena lo wamusho ngegama ngathi ayibo lo mina bengazi ukuthi usiswa sesontweni kwenzakale ini wathi kwenzeka iphutha ngathi uma kuliphutha liyekele but abazange baze bayekele baqhubeka njalo angiselutho mina ngisho hanjwa kuyiwe inkonzweni bahamba bobabili mina ngihamba noma mkhulu zala udadewabo kamama wakhe ngisho kiwe efamilyini bahamba bobabili mina ngizoqhamuka noma mkhulu zala ngisho esenemoto bagibela bobabili mina ngihamba ngeenyawo okay lokho akukunikini impawu lokuthi ayibo sisi wena mhlambe la ekhaya usenandawo nangu othandwayo kuthini kuwena ngoba phela umuntu wesifazane uyakwazi ukubona ukuthi ayi engathi ayingangami la kuyafika kodwa ngathi angibekezela ngacabanga abazali bami ngacabanga abazalwane ngacabanga icommunity ngoba ngikhona khona la endaweni zonke lezi zinto zenzeka khona la ngathi ake ngibekezele mhlawumbe kuzolunga ngangibheke nje isigcino kanti kuyonakala kuyaqhubeka up until umntana azabe neminyaka u5 kusho ukuthi mina u4 mina sengineminyaka u5 emshadweni usisi useza ayizele yedwa la ekhaya nomntwana wakhe lapho ke ngadecide khona ukuthi hayi ke le ingane ayingangami ngiyaphuma manje and ngamtshela sizanele ngathi njengoba uzochitha lo mshado wami namhlanje kusasa uyokuyochitha omunye wenze njani wathi uyaphuma emshadweni ngaphuma emshadweni ngahamba ngaqala ngawubeka impahla zami kasisi wami ngiyabonga kakhulu madodakazi ngaba namadodakazi kasisi wami ngawubeka impahla zami khona ngoba ngathi ngaphuma ekhaya ngibuyele ekhaya ngabeka impahla kasisi wami ngase ngifuna umqasho ngase ngithola indawo uRDP lo RDP engihlezi kuwona la ekhaya emzini bathi indoda leyo umnikazi kaRDP
ukuthi ngimkhiphe emqondweni wami. Sizanele ngicela sihlele kancane before ngiphume. Kukhona la engathi ngiyomvakashela khona. Ngiphume emsebenzini ngiqonda ngqo ngithi ngicela ungihlangabeza athi ngibhizi. Mangithi ngiyafika ngimfica uhlezi nalo sisi kukhona nomamezana utheke imubhizi ngalelo langa kuthema sekulalwa into yangizwisa ukuhlungu nakho konke ngifike ngabeka umntwana phezulu kombhede wathi esefuna ukulala wathi susa ingane ngifuna ukulala umyeni wami wayishift ingane yami wagibela embhedeni usisi walala wagibela embhedeni umyeni wami walala balala bobabili embhedeni mina ngalala ku studio coach phansi same roof kalala ku studio coach endlini eyodwa angangavuka sizanele ngoba umamezala wayeselala kwelinye room basemqashweni kusengenza ukuthi umamezala afika ngibone ekseni ukuthi ngilale phansi kanti ngidlala ngami ngoba ngolanga elandelayo umamezala wami wathumela abashana bami abazukulu bakhe wathi abazothatha kwasona leso studio coach ngo second day ngalala phansi umyeni wami alala embedeni nentombi ngamanye amazwi ushadile la ekhaya kwenzeka zonke lezi zinto nomamezala ukhona uyabona akakhuzi mina ngifuna wena ngoba phela indaba inawe kwenzeka yonke lento uthini uyaqhubeka uthi cha angibekezele idukekile inqonda akufiki ukuthi angiphume and lolu daba ngilixoxe namuntu ngangikade ngilixoxa nosisi wami engangimlama ngeshwa kwadlula emhlabeni angisenamuntu manje ngizoxoxana ukuthi kwenzakala ini la okuthe khona mase kufika sengitshela abazalwane ukuthi angisakhoni manje abazalwane engikhonza nabo bathi divorce ayikho ngavuma ukuthi ayikho ngahlala ngabekezela kodwa ngithema ngifunda izwi lenkosi kuMathewu mamzanele ngathola lapho ukuthi khona uma kungesono sokuphinga awukwazi ukumdivorce kodwa uma ngabe kungusono sokuphinga ngathi mina uphingile uze walala kanje ngikhona kanti kusekuncane lokho okwesithathu okwesibili sizolala embhedeni sobathathu la khona alala wabheka ngakuyintombi yathi intombi jika ubheke ngakumfazi wakho akajikanga umyeni wethu wajika wabheka phezulu kwaze kwasa lele sobathatha eroomini manje uthini kuwena uma ngabe umbuza ngalesi simo nokuthi njengomkholi webandla nomuntu okholwayo uthini kuyena akakhuluma lutho ngoba uma kufika ukuthi usekhulelisile ngabhala incwadi mamzanele ngayibhalela ileadership yakhona ebandleni abakaze bangibize bazohlala nami bebuza ukuthi kwenzakala ini but ngezwe ama rumors ukuthi banqunyiwe bobabili engazi ukuthi kwaba iperiod engakanani ayikho into futhi abazoyisha enkonzweni ngoba bayamfavor lo sisi uyathandwa lo sisi la ibandleni angimazi ukuthi uyini but nje yimi engelutho wena ongelutho uyathandwa lo sisi ebandleni ishekhaya uyathandwa engifuna ukumtshela kumlalelo umelene nobabili kumbe kwenzekani yalunga idivorce mamzanele ngoba ngaya kummeli ngase nginomuzi ngaya kummeli wathi ummeli wangi-advise ukuthi angidayise umuzi ngoba umshado wethu uhlanganisile ngaphinda futhi ngawuhlala emqashweni kulowo muzi mamzanele useke weza futhi umyeni wami eza naye usisi mayesefike naye ke lapho sasibuya emncwabeni wathi uyahamba nangaleso sikhathi ngakhiyisango ngathi awuhamba umuphuma lashiya indoda asikakadivusi ke lapho bagcina belalele ngalungisela usisi nomntanakhe ekamereni leyihambi ngalala naye umyeni wami walala ecupheni lombhede kwaze kwasa waseyahamba sadivorce ke mamzanele ngenhlanhla enkulu akazange afike enkantolo waphela kanjalo umshado ngathi ngokwe decree of divorce wozothatha sishare wathi akafuni lutho vele kwakuyinkomo ikababa wami ngoba uma ngilotshola ubaba washiya inkomo wathi asithenge ifurniture waphela kumshado wethu 2005 after 6 years separation waphela usend message uthi uyaxolisa ucela sakhe lo muzi uma ngibuza ngithi kanti uphi loya futhi akuyena yedwa ngoba khona ngelinye ilanga mamzanele la akangishiya khona endlini kubo waphuma wahamba ngase ngicela esinye isihlobo sami ngathi awungibizele yena umthetha akabuyi ezekha uthe mebuya lapha afuka la emontweni ngaphandla kangangena endlini which means manje sesibaningi vele la sisipani manje la angazi angibaza abantu sekukhona nanezingane sadivorce uyabuya ke uzocela uxolo ngithi kanti baphi labo wathi akekho angamenza umfazi ufuna ukubuya kimi ngithi ubuyelani kimi uthi umfazi wami kuko konke lokodlule kona uma ngabe esho kanje usubonile wabothi baningi ukwazi ngisho ukufika nentombi eze nayo ekhaya
uthini kuwena emqondweni wakho yini oyicabangayo ngalesi sikhathi nasenhlizweni yakho nje uthini uma ngabe umuntu ebuye ezongqongqoza futhi ithambile inhliziyo yami mamzanele isamthanda ngiyakholwa angithi futhi iBhayibheli ithe angizukwazi ukushada esaphila fana azafiqala kukhani ngishada ngoba uma ngingakwenzanga lokho okusho ukuthi kwasanami ke ngiyamphingisa kwasayena acele kuxolo ke kanti kuzothi ngo2012 bese kushona uma wami athatha leave ka one day azongcwaba uma wami aqale ke manje asondela kakhulu kanti sengengamtshela ukuthi ulate ni divorce ngamuphi unyaka si divorce ngo2005 umuphi lo nyaka okuhamba ngawo uma emhlabeni 2012 so sekudlule iminyaka ewu7 yebo okay abuye azongcwaba azokusiza mangabe kungcwatshwa uma ekhaya yebo ithinteke yini inhliziyo ithinteke inhliziyo ukuthi awunanga umyeni wami ezongcwabisa ngeke ukholwe mamzanele ngine video yomngcwabo kaMama wami wayebamba ibhokisi lika Mama wami phambili ngabona ukuthi hayi no man umyeni wami lona yavuka into ngamthanda lo muntu angizange ngithanda omunye umuntu wesilisa kwavuka ukuthi umyeni wami lo indeed umyeni wami yebo nobaba useshamazwe athile afika ahlala enhlizweni yakho uthini ubaba ungenisa ngobaba wami ke ngoba makushona uma wami ubaba wami wayengaphilile kahle sengithatha ubaba wami ngizohlala naye ungenisa ngakubaba wami baba ngicela ungixolele secela ngoku uyazi ubaba wami ngiyamthanda baba wami the way sibesithandana ngakhona yo angiceleke manje nobaba athi mntana amxolela umkhwenyana baba ngikhali ingoba ungazi ukuthi kwenzakala ini ngikhali athi noma wakho wahamba engazange azi nami ngiyekele ngimane ngihambe baba ngeke 2012 2013 14 kuthi ngo2015 ngoDisemba athi ubaba wami yangihlula impilo ngiyahamba manje mntana ngikhale ngithi baba uzongishiya nobani uma wangishiya sengizoshiwa uwe athi ubaba wami ngizokushiya nomkhwenyana ngamvumela lapho ngo2015 Disemba kanti ngenhlanhla enkulu noma ngeshwa January 2016 uzovela shona ubaba wami sengisele nalokho manje ukuthi ngivumile sengizogcina izwi lika baba wami ukuthi ngizobuyela kulomyeni wami ima uvunyiswe izwi lika baba noma uwe ngivunyiswe izwi lika baba ebabuzayo ngaphakathi ngivunyiswe izwi lika baba ubaba wami ngiyamthanda ngisho sethule ngithi izwi ngoba ngimthembisile ukuthi ngizobuyela kumyeni wami ngiyaqhathanisa phela la kukhona izwi lika baba kodwa kukhona ukuthi izolo uyazazi izinto azenzile umyeni wakho ezingaka uzuthi kumina niyisifani ngoba maningi amantombazana athandana nawo ukhona nabantwana abaningi abathola abanye ukhona wena la emshadweni yini le eyenza ukuthi uthi hayi ngiyabuyela kumyeni wakho lithi izwi lenkosi uthando lisibekele inqwaba yezolo kavele ngakumboza konke ngathi ngoba uthi useshintshile ngiyamkholwa ukuthi useshintshile mamzanela ake sihlehle kancane ukhuluma nomuntu oke wazama ukuzibulala ngike ngathi ngasika amabhande esikhwama ngoba intambo ongayiboni ngathi ngizoyikhunga ngenxa kamyeni wami ngathi ngizoyikhunga ngithe mase ngiyiphethe kanje lamabhande esikhwama kwangena awukhozi ngiyathanda kwangena umfundisi uNJ Sithole may his soul rest in peace kwangena ngezwi eliku Acts chapter 16 verse 28 wathi nawo suphethe intambo ungazibulala isikhona sonke yaqathaka ngathi uma ngibheka phezulu angabe ngisabona nalabe ngithi ngizoyikhunga khona kanti bese ngeke ngathi uma ngayikhungi ngizoyifaka emfuleni I was trying ukuthi ngizibulalela umuntu ongena ndaba nami imali ususho umuntu ongenandaba nawe kodwa mina ngibona unyaka esenishada ngawo futhi sesishada ke ngo2017 ke manje owesibili umshado sengixolile uyamamukela kubo bonke lokho awugcini nje ngokuxola kuphela uthi hayi hlamba senzela abantwana kodwa uthi buya size sishade kabusha oyedwa zwi nomntwana mamzanele angizange ngibe nayo omunye wesibili ngoba ngangasayena umfazi kuye okay yebo nashada ke tshela mina mhlambe nafika nenza isinyenyela noma mhlambe natshela izwe lonke kwenzekani uma ngabe senishado kwesibili emva kwayo yonke lento kade siyenzekile sathi masiya umfundisi wami wangi-advise wathi mama Nozipho wadivorce kwazi umuntu wonke
namanje masenishada ukuze ivangeli lizoba protected fale kwazi umuntu wonke. Isiphihli somshado ehholo lika mama oMade enquthu siswami ngiyabonga lathi maliqeda ukuvulwa officially ngomhla ka4 mhla ka11 November 2017 ngangizoshada. Isiphihli somshado awusemuhle lo mshado. Umshado wesibili same man. Abantu abeke bashada. Yeah, same man. One page. Two mshado, one man and one woman. Oh, lezipho hamba wedwa. Wathikizwa kwamnandi kwashadwa wabona ukuthi hayi ke ngibuyile manje siyalakha leli khaya. Kushintsha ke. Bese ngimbekela kama terms and conditions. Oh, sekhona nama terms. Yes, before sivumelana ngathi okoqala nje umshado esoshada out of community of property and without accrual. What to methi yi amafa. Yebo. Okay, futhi nesokuthola okwakho kwazo. Uyabuza ukuthi ngikwenzelani ngathi nginomntwana oyedwa nabantwana abaningi. Akwazi ukuthi ifa lami ngizolishare nabantu abangihlukumezile emshadweni wami ngoba onena balaba abantwana abangihlukumezile. Waqale ngathi leave it or take it or leave it. Hayi wayisayini iphepha salenza waba out of community of property umshado wethu. Okay, umshado wangahlanganisa amafa. Kukhona okunye mhlambo wawubekile kwaba imbandela yakho yalomshado. Okwesibili ama weekend onke sindawonye. Eyodwa ngiza kuye eThekwini, eyesi2 uza kimi eGlencoe. Okay. Kusho ukuthi nje inyanga yonke ama weekend sindawonye. Kanti ngikhe phansi kuzoshaya nje enye weekend athi anginayo imali ngimfakele futhi mina imali ngithi nansi imali yokugibela ngimhlangabeze. Ungakafiki lapho uthe kimi nishade ngomhla ka11 November. Yes. U20 bani lo 2017. Kwenzekani emva kwenzuku ezintathu? 2 days down the line kwakumgqibelo nge13 ngomsombuluko wakhona. Waye receive ama calls angajwayelekile. Ubethu mayifonelwa umuntu asethu ne number yakho mamzane lizovela bamba ucingo athi sanele. Aqhubeka but kunalama calls angenayo. Hello okay sekuphelile lapho. Hayi zawusole umqhakazi inkukhu ukuthi hayi khona into esha amanzi la. Zimbili lezi insuku emva komshado 2 days wesibili. Yebo. Senihlukane iminyaka ewu7 naphinde nashada. Emva kwenzuku ezimbili kuqala phansi manje. Ugcine kulunga yini noma ubonile ukuthi hayi engathi kuyakhuphukela kunokuthi kube ngcono? Akwangalunga. Lo number ngigrephe lapho. Ngibambe, ngisave. Hayibo lokhu kumuntu wesifazane nje umuntu wesifazane uzwe. Kanti ubani lona baba athi number kamngani wami lo engisebenza. Wesilisa noma wesifazane athi wesilisa ngithi yo uyamthanda bo. Lokho emposta kanje sengilanga ngithi le number. Akusiyena yedwa ke khona nomunye ngigrepha nje inamba mangithi ngiyafona abani PP ngibona mina le number le esengiyisevile mina iloku iba nomuntu wesifazane ku profile picture bese ngixoxa naye ngithi ayilo bhuti yamthanda bomkakhe ingabe intombi yakhe ungabusa ke nami nje ungifake ku PP yakho akangifaki njalo mina abese hayi ngisebenza naye kanti intombi enye engagcina semkhuluma nayo ucingweni hayi mamzanele ngakhuluma naye ngathi asikhuluma nje umuntu wesifazane washwathika wathi umholi wami lo hayi ngasho ngathi umholi emini ngesonto emveni kwalokho ngasho uyakwazi ukusho kumuntu wesifazane edinekile owake walusa futhi welusa mamzanele ngithi yabona lo mangaphatha imbili induku ngumnika yodwa bese ngimshaya uma iphethe naye nginiphethe yokuvika mina neyokushaya ngelusa mina ngishaya abafana futhi ngiprotect abafana bakithi belwelwa yimi hayi uyezwakala ngiyakubona nje namanje ukuthi uready kodwa umuntu wesifazane bethandana nomyeni wami akaze kufika ukuthi ngimlwise ngoba ubengayisukeli kodwa okungiphatha kabi ukuthi uvumelane ngoba uyangazi ngikhona ngishadile ungicindezelana ufuna ngiphume mina ngene yena uthi ngokuhamba kwesikhathi ubaba uqalile wangabuye ekhaya senishado kwesibili yebo useza angezi ngimfakele imali eze ngase ngiyothenga imoto sizanelo ngoba le ayikade nayo savumelana ukuthi akayidayisi ngase ngiyothenga imoto ngoba ube blacklisted ngamnikeza imoto ngathi uzokhokhela ke manje installment kuphela yekele itracker yekele insurance wakhokha 2-3 months emveni kwalokho wayekela lo muntu oyamleye ngimnikeze yiyo le ebisiki driver yilo ahlezi naye manje omusha obengekho kulokho koqala obengekho noma ngibuye sehlezi nomunye ke manje omusha sha
tshela mina uthe umfundisi Bishop manje niyaya yini enkonzweni nobabili siyaya mangifika lapha ya bangemukele mama Bishop banginxenxe waza phela uzosontana nathi bese ngiyabatshela ukuthi ngeke ngize ngenxa yokuthi la esontweni ubaba wakwami ujola khona la esontweni so ngeke ngikwazi ukuzosontana nathi bengibatshela u99 bengibatshela unqo kulokho kwesibili mamzanele bese nginomfutho sephelele nobungane ngithi ngeke ngikwazi ukuzosontana nathi awusho ukuthi mhlambe nabo bebethi hayi lo mama Bishop engathi ukhuluma ngenye indlela uma uthi bubatshela u99 abanye vele bebazi lokho ngoba umyeni wami waphuma kulela sonto laqala kwaphela u3 years wathi umamezala wami ngcono uqale elinye isonto ngoba bayakuthanda kangaqala wawujoyine elinye abaningi la abangazi bakhona abanye aphumi nabo lapha abangaziyo ngase ngibatshela ukuthi ngifuna ukuthi nginitsheleni ngangibuzile angikwazanga ukuzosonta nomyeni wami ngenxa yokuthi ubeqonywa khona la esontweni so ngizohlala ngisebandleni la ngikhonza khona ngamanye amazwi ukhethe ukuthi ukhonze kwenye indawo la bengivele ngikhonza khona yebo kufika ninike la usuthi khona hayi ayikho le ngokwesibili uzibone ukuthi uyazini ngijabulile ngenza isiphihli somshado ngaza sibuyisane nomyeni wami engathi ngiqhusitile futhi okwesibili kufika lana ke mamzanele 2019 coincidental alimali umyeni wami emsebenzini ashe ingalo zombili nemlenze yombili ngizohlala naye esibhedlela full time ngimphendulela ucingo which means ikhole engenayo iqala kimi ngibona ukuthi ubani ngimbambele ngiyamnesa ngimenza yonke into ugezwa yipi even ichemical wafika wagezwa yipi ngilale ecouchini bese kufona uma stand ethizeni ufuna imali yerent kurentelwa enye ingane mamzanele kanti uthandana nayo futhi engathi uma sengibabizile ngahlala nabetafuleni urentela intombi eyingane ngisho mangithi ingane ufirstborn wakhe umdala kunale ngane uyayirentela uyithengela igrocer okay uma stand usefuna imali ke manje ayibo baba kanti kwenza hayi ngiyangibarentela ngoba ingane ekhuthele esontweni mina sengizothola ke sesibwelinye isonto khona kwenye indawo kuyakhulunywa ngithi hayibo phela kukhulunywa kuthi uBishop bese sithi masifike ekhaya ikhona lengane ithi ma kimi ithi baba kumyeni wami ngabahlalisa etafuleni ngathi baba uyathandana nalomntwana wabakaza nje undodakazi uyathandana nobaba yakhala ingane ngathi uma nithandana hlukanani uma kukuthi anithandana ningabe nisaqala ngoba bekukhulunywa la besikhona sasisegoli bekukhulunywa kuthiwa nina niyathandana hayi kanti ngikhe phansi ngizothola ke abantu bebethandana impela ke nalengane ngoba lengane le isixabana nalo ahlezi naye manje ngoba usedrive imoto kamyeni wami umyeni wami sethenge Uchaza ngidrive lutho kwakhe okay baxabana bodwa manje baba ngumyeni wami ikona lokhu okwafika kwaba uvuthondaba kuwena wathi cha uyazini sengiyalivala ke manje leli khasi ngathi enough is enough okwesibili manje kanti ngangimtshelile okunye kwama terms and conditions ngathi uma uphinda enkantolo akunqonqothwa kwenziwa appointment uthi kala kade ngathi ngizokuphinda ungakaqhubekike nayo njengoba uzongena wena kusho ukuthi wena uzothi operation gudluza umema ungene wena bazogudluza nawe umuntu wesifazane asihloniphaneni asithandaneni asibambisaneni ngoba lempi isishaya sonke ngeke simiyekele umuntu wesilisa ukuthi angasheli akasheleke but mtshele nje ukuthi ushadile wena uzongenzani mina ngoba kulo yasiso seqaleni sathi mase sihleli sobabili ngoba ngathi akambizi mase sisobabili wathi ngizonithatha nobabili nibabafazi bami ngathi awukwazi ngethi uhlulwa yimina ngingedwa awungondli uzosenza sesibabili ukuthunaza ivangeli ngoba ukhuluma la ngawe uwumntwana kamfundisi kamama nobaba umfundisi futhi ukhuluma ngomyeni wakho Bishop yebo ukuthunaza ivangeli ngoba lento enikhuluma ngayo into kufanele ngabe siyilungise ngezwi ngoba phela sithina impendulo isezwini hayi ke khohlwa mamzanele njengoba ngisho ukuthi ngabhala incwadi abakaze bangenzeli lutho mina esontweni lakhe okwesibili lithunazekile ivangeli ngicela ukusho la akholwa khona ubaba umyeni wami awungalisho igama ngizokulisha igama lesonto but uyisayona uma qhamuka umuntu wesilisa ngiyasaba uma qhamuka umuntu ogqoke lezi impahla ngiyasaba uma kungena iculo ngiyasaba ngenxa yokuthi laba bantu bangihlukumezile bonke mina kimina ngihlukunyezwe yonke umuntu ngoba akekho nisho yedwa oke wazoma nami siyabonga kakhulu sisi ngifisa ukwazi njengoba